Igama lami uSithembiso Ndlovu eleleka pro. Yeah. Mhlawumbe ngiyaqala ukulichaza ukuthi laqhamuka kanjani. Ulichaza ngoprofessor mina nguprofessor ngempela ulichaza. Awulichaza ndoda. Eleleka pro kahle kwakuyigama lami lesikole. Uprofessor. No. Ube Protas. Hayi. Kodwa nje ukukuneza iclue uSithembiso ngesingisi. Oh, promise. Exactly. Oh, hey. So kahle ngangiphoye nje igama lelodwa mina uSithembiso upromise futhi. Yeah. So Thabani Pungose from Pungose attorneys abameli abakhona la eThekwini eMorningside and aphinde azoba co-founder director kwi Justice for Prisoners and Detainees Trust, i-organization esiza abantu abasuke beboshiwe. It's either uboshwe ngendlela engekho emthethweni, it's either ukhala ngokuthi udaba lwakho aliphathwanga kahle enkantolo, it's either isesitokisini la ugcinwe khona kunokuhlukumeza ukubonayo mhlamba amalungelo akho wasalandeleki kahle. Yeah. Inhlala kahle ezamajele ukuthi ke isimo seni ngaphakathi lihleli kanjani sibhekelela zonke lezo zinto. And asikwenzi nje la eKZN phela, South Africa yonke sihambela zonke indawo ama province onke. Ngithe ngokukhula ke because mina ngafunda amabanga phansi ngafunde eMqatsheni Primary School eUnderberg. Yeah. Ngafunda kamnandi ke lapha ngangiphasa nje impela. Yayikhona impendulo kathisha. Yebo, yayikhona impendulo kathisha. And on top of that ngangiparticipate nje kakhulu because mina uthando lami le-art kahle liqale nje emabangeni aphansi. Esikoleni bengicula, ngi-actor, ngikuma sports, ngigijima. Ngawukhona ibhola, ngidlala ibhola. So nje ngingasho ukuthi uthando lami le-art kahle laqala khona. La ngiqale khona ngithola ama leading roles ezintweni ezifana nalezo, nami ngiyibona ukuthi lento yagcina ikhula kumina, ngiyibona ukuthi ngingaya kude nalento. And then ngasuka eMqatsheni Primary School ke sengiyofunda amabanga phezulu, samuva ekhaya from eUnderberg to Pietermaritzburg. La khona ke ngifike ngafunda khona eShabantu High School eSweetwaters. Then ila ngifike khona ke ngathola le gama lika pro because emabangeni aphansi bengibizwa ngopromise. Yeah. Nakhona high school ngifike ngopromise. Kwasho siyabona usuya ngokuhlakanipha ugcina sewuzwa sekuthiwa hey le gama ngoba lamantombazana. Yabona usuyaqala nawe phela usuyafoma nawe. Yabo ngenhlanja ukhona uthisha ongifundisa ke engifundisa isiZulu ukuthi uthisha uNtuli ngoba manje le gama liyafana nje uSithembiso upromise yini ungavela usenzelele lelodwa lesiZulu. Ngawuthanda lo mqondo. Ngawuthanda lo mbono. Ngawuthanda lo mbono ngathi yazini sengusithembiso engazama ulifani kaSithembiso alisaphume mfethu. Uyazi ukuthi ngicabanga ungasafuni leyanda. Ngivele lande kakhulu. Ngavele ngaqala phansi ngawupromise ke manje. Ngavele landa ngawupromise. So yabo ngifika ngiyakhumbula ukuthi ngaqala ubupro grade 10. Yeah. Because ngangenza physics, umama ngifundisa physics Ndlovu. Yeah. So ebona ukuthi angithandi into promise. So avela uyena hlahle walishintsha wathi hayi okay ngoba awuthanda upromise okay usu pro. Ngalithanda ke ngiyapro. Aqala ke ngawupro ke even no classmate baqala bangibiza ke ngopro. So nje upro ngawuthola kanjalo ngafunda ke eShabantu High School then nakhona futhi beyikhona impendulo kathisha. Hayi ineway ungakhophozi uthisha mayebuza umbuzo. Hayi bengingakhophozi ngoba isandla besivele sigijima. Sheshe sifike phezulu kunezabanye. So ngifunde ke khona ke ngazi ukuthi into ehlekisayo ngelokuzana ngokufunda kwami high school. School lento yamahlaya ivele ikhona kumina but bengiyifihla
Ubuwenza njani? Uyazi kanjani? Ngoba phela manje uthola umuntu ngathi uyaqhawuna manje eclassini. Uyazi ukuthi bengenze njani? Bengithi makufunda yabo. Yeah. Mina ngineso lokubona into ehlekisayo. Ngivele ngitshele benginabangani abaphaphile njengawe. Bengithi ngibona into ehlekisayo vele ngitshela umuntu oseduze avela ayisho ngathi shuwe yena. Ukuthi iyamcasula uthisha kushawa yena. Sengisindile. So mina amahlaba bengiwashare eclassini through abantu abaseduze kwami ngoba bebephaphile yabo. Yeah. So okay ngifundeke esha abantu then ngiqeda umatric wami futhi nje ngawuphasa kahle. With flying colors. Engingazenyezi ngawo. Mo H. With flying colors. U-H ama flying colors. H. U-H. No, H akwazi. Akwazi. Yeah. No, manje u-H uyadidisa ngoba u-H uhaya unomuntu ehigh iqala ngo-H. Manje ungazodideka ukuthi mhlawumbe u-H mkhulu kuno-B. Kanti u-B kahle kahle omkhulu ekuphaseni. So abo-B ngathi ubhedile. Ngobona u-H ukuthi ayishaya kakhulu. Uhamba kahle. So yeah, okay, ngiphase kamnandi ke and then I moved to ngimove eThekwini. eThekwini ke la engifike ngenza khona izifundo ze-electrical engineering. Yeah. Then ungena kwami emahlayeni kahle ngene lapho ngoba ngifunda eDUT. Yeah. La ngazane khona nawe. Ngibane lapho phela. La khona ke bekukhona ama poetry sessions lapha. Ngifike ngithole uthando lalento. Then I went back home. Yeah. Then ngasekhaya kune organization ebizwa ngo Red Cross NPO. Then engifika ngasebenza nayo community because mina ngumuntu othanda kakhulu i-community development ne-youth development. So ngafika ngasebenza nale lokhuzana because bebenza nje ama programs amahle but bengenayo indlela yokusebenza la ngithole khona ithuba lokuthi ngoba mina ngithanda entertainment ngizongena ngibenzele imicimbi ngibiza izingane sihambele izikole and then la ikhona so introduce khona lama topics lawa abawa addressayo straight kubantu because bebengafiki kubona. Then our teenage pregnancy or drug abuse, then siqala sasebenza nabo ke sakha ke senza ama awareness, senza ama events sihambele izikole. Ilang ke nami sengingena khona ke ngecomedy yami manje ngo-MC sengizofika ngishaya icomedy angibona ukuthi abantu bayahleka. Awusawaphasi manje usuyibambele. Sekuya ngibona ukuthi iyenzeka lento. Wayishona umngane wami uSiyanda. So ngingene kanjalo icomedy up until ngiye ekhaya mangibuya ngifike ukhona ama poetry session eDUT poetry session ngingene ngenza amahlaya. Uyazi mosa qala wenza amahlaya uqala usebenza amahlaya abantu. Uyawethekela. So yabo ngile ngibhayitha ngile ngithola abantu abafana nabo osanda amaphumulo noma la just avela eluke engiguide lapha nalapha ukuthi no ngayisebenzisi umuntu ikhaya ngenza kanje ayi ngigcine nami sengiwusomahlaya yakhe. Kwasebenzeka ke okay. Uhamba nomali umshini umfokanto. Ime. Sasayibiza ngamasuti afanayo saqhoma amasuti nomali umshini. Sisebenza sagcina sihlukene umuntu osesebenzela nga11 asiqabalanga. Manje sabanga imali. Noba umbono nje. So sisebenza mnandi up until I remember ukuthi ngo2015 I was nominated kuma Crown Gospel Awards. Kuyi achievement enkulu impela leyo kuyi best gospel comedy. And then fast forward ke to le case okuyona esizwe. No, asufuna fast forward ndot. Wasinesikhathi sonke. Sinesikhathi sonke baba. Sithi silokhuze ke mangiqhubeka ngezifundo ngiyafika ke bese ngenza unyaka wami wokugcina kuyona electrical engineering. At the same time i-comedy yami ngibihamba kahle kakhulu. To an extent ukuthi nampela bese ngifile kulezi ngaleli lokuba nama bookings more than 5 in a week. Yabo sengikwazi ukuthi nje nginensuku nje impela nje aze uthi hayi khamba kahle ngiyasebenza. So ngaphazamiseka ke ngoba 2016 mangifika bekukhisimusi and then ngidecide ukuthi no man
Nabo abanye okhisimusi benginakho ukuthi badlele entabeni ngenxa yokuthanda ukusebenza. Yeah. Ngithi hayi no kulokhisimusi anke nje ngiyodlela ekhaya. Ayike ngisuke ke eThekwini ngihambe ngekhaya eMaritzburg. Wehle nje njengebhungu njengonke amabhungu ehlala. Bayehla nabanye igoli bakuthola ehlile nathi siyithe kumele sehle. Sehle siyithe hayi. Masifika kayi ngifika ekhaya kube mnandi ke sihlalele ke. Kanti kuzothi ngosuku impela likaKhisimusi la ngo-2016 25 December kube khona ke insizwe ezoqhekeza ekhaya indlela yaseswami lo kade ngiboshwe naye. So mayiqhekeza lensizwa futhi iqhekeza ihambe. Yeah. Sorry. Uma ngabe endlini ilaqhezwe khona kutholakala isigqoko nejacket. Okay bayasho kwabaziyo ukuthi okwabani. Mina angazibuza ngoba phela mina ngihlala eMaritzburg. Yeah. Ngihlalela la eThekwini. Hey. Okay, sibani bani ngibabuza ubani lo abamchaze ayi bachaza umuntu engamazi hayi ngingamnandi naba futhi engafuna ukungena futhi as much as kulokhuziwe kuqhekeziwe but nginalento le ukuthi no man lento le ibeyond lento le yokuqhekeza yabo. So basuke angazi mfethu I'm being honest because I'm confused angazi ngempela ngike ngakhuluma nosisi wami ngimbuza naye akazi ukuthi ubani kahle owatshela abantu because thina sasisekhaya mina nje ngihlalele endlini but abantu bangasekhaya ukuthi umphakathi owahamba wayolanda lo muntu lo la ekhona because wayekubona intombi yakhe. Yeah. So bemshaya bafike bamshayele ebona intombi yakhe. Bamshaye babuye naye bazomshayela egcikeni ekhaya. Yila ngiphuma khona ke mina endlini ngithi hayibo mangizumsinde egcikeni ngithi hayi angeke nize nikwazi ukushayela umuntu la. Yabo. So bamthatheke bahambe. So wena uyabona yini ukuthi lo muntu adezoqhekeza la ekhaya? No, ngizwe inkulumo zabo because even noma mina ngifika esixukwini ngifike ngikhuza ngibaxoxa ikhona lento ethi nene wena osuka eThekwini uzodudike bengwena la yebo lonto. So lo muntu lo sesiqedile yabo. So I'm like nayi lento adingibalela mina sidala sami angizwani lento ene violence yabo. Ngizabo nje nayi lento ngibonile ukuthi izwa kude lento le. So kodwa bagcine bengilalelileke bahambe naye. So angazi bafe bamenza nomgaqweni because ngathi baqhubeka bamshaya. So emva kwalokho ke baqhubeka bamshaye ngilaleleke ngingena endlini ngilalela. Like nje mfethu ngazama ngamandla ami onke mfethu ungabe ingxenye lento eyenzeka lapha yabo. And then kuthi ngakusasa ke manje masivuka. Ngivuka nje kuthi ngabo 10 kungena amaphoyisa ayinqwaba ungabona wena ungathi zona isikele ngikuzimala wanzola nomuntu obamba imoto zemali okanje yabo lapha ngaze ngacabanga enye ingoma yabo indlela imani ngamaphoyisa engibambe kabuhlungu kwangathi singa active movie yabo ngidlalele ngoma le Black Eyed Peas lethi wo bele ngihlale nje amaphoyisa hayibo phambi wena relaxile ngirelaxile phela yabo ngithatha kancane lento yabo ngesikhathi phela ngena amaphoyisa mfethu uqhamuka lo ntombazane lo intombi kamufi yabo iqhamuka ingikhomba phakathi kwamaphoyisa ithi nange yilo and I'm like mina mhlawumbe uyithatha izothi uye lo ukhuzile mhlawumbe uyena lobe ufakazi yabo kanti uthi imina obulelo oshaya umuntu waphela ngasesikhathi wengakashoni umuntu kwakusayi assault GBH. So ngitshela uthi mhlawumbe uzothi mina mhlawumbe ufakazi mhlawumbe bonini noma emina mhlawumbe sokhuzile bafikile elaphethelene but hayi vele umsesho ahamba la ngijathi I know mfethu kunendoda la esesibhedlela elwele impilo yayo thi ngishawo wena hey ngithukeke ngithi hayibo sengishaya umuntu njalo hayi. Okay ngibe nako ukuthi okay awukuthiwa sami sokhuluma phambili yazi ilanguage amaphoyisa ukuthi abakhulumi la bakhuluma phambili okay hayi sambe ke bangithathe ngeveni ke yabo
ayisambe and mfethu endleleni mfethu sihamba I was praying mfethu ngulekela into eyodwa mfethu uthi lo muntu esibhedlela mfethu akasindi yabo ukuze ezongikhipha kulento mfethu yabo I remember ukuthi mfethu ngakhuleka mfethu emotweni ngaze ngakhala mfethu azi ngathi mangifika e-police station eplaces leya mfethu amaphoyisa angibuka yabo angibuka abuka amehlo ebuva kade ngikhala yabo kuthiwa hayi unamanga lo kade edakiwe izolo yabo mase kanjani abantu asikeni mfethu angikaze iphuza utshwala empilweni yami but bona nje baba naleso sithombe uthi hallo yabo futhi lento uyenze naye ngempela bedakiwe yabo and ngiyabachazela ukuthi hayibo angenzanga lento okay kuyaba ngisakhona e-police station ngeke and then seyafika umbiko ukuthi hayi lento ishonile iyo ayabona lapha na ke mfana ela qala khona ukubona ukuthi ayilingishonele yabona ke lapho ke phela yabo lo muntu la weyithemba lami lokugcina ukuthi uyena ngempela wezomkhipha kulento so ayabo mekuthiwa ushonile yo ngabona insizwa zonke zeza kumina e-police station zizongithulisa ukuthi hayibo yabo kahle nje I think from that moment ngangibona ukuthi kungishubela angibona ukuthi ngishubela kuphelele manje lokuhleka lokade ukwenza uthathwa lapha lutho bese kuphelile manje ila engabona khona ukuthi no ayike okay ishitshe ke icala manje sekuyimeda ke safika enkantolo ayike kukhulunywa ukuthi ke ngelikwazi ukuqhubeka icala kumele kube khona nosisi so usisi ke kumele ukuthi alandwe ke so enye ama confusion esinayo ile ukuthi we don't know ukuthi lo ntombazane lo ofakazi okuyena untombi futhi yafika kanjani conclusion ukuthi ifike ithi lapha ya umuntu ushawe yimina nosisi because thina we not part of abantu abashawa umuntu so yabo ugcina so assume yona sikhathi kushawa umuntu yayikhona uma ukhumbula uxosha abantu egcikene ekhaya no ayingekho noma ngeke ngize ngithi mina ngiyakhumbula but ngokwenkulumo nangenkulumo zayo efakazini baye enkantolo yasho ukuthi ayingekho ekhaya ngesikhathi kushawa umuntu nasemgaqweni futhi ithi ayingekho that's enye izinto phela edidisayo le ukuthi pho ufakaza kanjani umuntu ethi wayengekho so but asikho ke lapho ke so and then ke okay sihambe senkantolo then sekuqula icala ke manje usebuye nawo sisi wakho usese wagcina phela kuthiwe alikwazi ukuqhubeka icala engekho gcine ngenile kanjalo ke mhlawumbe nakhona ngoba mhlawumbe kwakufuneka someone ozoba responsible since kwaqezwe endlini yakhe we don't know so ake iqulu icala ke kufuneka ukuthi ke manje because leli cala leli alingilinki mina yabo abuku ufakazi mina obuzothulwa enkantolo kuthiwe upro wenza ukuthi because angizange ngize ngibe ingxenye yabantu abade beshawa umuntu kwafuneka ukuthi babakhe ubufakazi ayinvest babakha mfethu ngiyabancoma babakha mfethu ubufakazi mfethu kuthiwa mina mfethu ngangena endlini mfethu kubuka le ntombazane ngene endlini mfethu ngafike ngangiphethe induku ngafike ngishaya lo mjitha ngalokho ngene usisi naye ephethe yakhe induku naye wamshaya after that mina mind ukuthi kunya ngomuntu owemdala kunami la mase ngizwa ngoba thola umuntu owemdala kunami but mina I was in my 20s leso sikhathi so kuthiwa nami mthatha lo muntu ngamshaya and then ngamcaphuna yezwa ngamdraga ngahamba naye cabanga so kuthiwa ngahamba ngawuqhubeka ngamshaya ke and I was like yo unfortunately ke inkantolo yakhona lokho so kwakunofakazi ababili and then lo osho njalo uzoyasho na inkantolo uthena wedakiwe kwanzana no still wakho inkantolo yakho and lo wesibili ke usisi wakhe kwasisikalo sisi lo naye babemkhandile no yena wakhuluma uqiniso washo ukuthi hayi no azange ngibone mina but still akwetshwa so and then masigwetshwa 18 years imprisonment u2017 ayisafike ejele baba
hey kuyashuba-ke ejele yabona-ke kubi kakhulu uma uyi-first offender because usunga-understand izinto ey'ningi so kulula nje nokuhlukumezeka and into ebuhlungu ngejele yazi ukuthi ejele uhlukunyezwa iphara iphara lo muntu okucela ukuthi urande emgaqweni lapha ya ibona abaphethe naye ikubo lapha ya phethe ngoba bashaya inombolo exactly so nje kwaba nalo kuhlukumezeka-ke lokho yabo nje kahle nje uyashawa lapha ejele uma kufuneka ukuthi joine lento it's either uyashawa noma nje uhlukunyezwe nje kodwa inhloso enkulu base befuna ujoine lento yabo inombolo yabo but ke no hayi ngama ngathi no ngeke ngize ngikwazi but ngokuhamba kwesikhathi ke mhlawumbe nje ukuxoxa nje ngohambo lami ngejele yeah ngasho ukuthi ziningi izinto eziphazamisekile because impilo yami oqala iphazamisekile kade ngisho ukuthi izinto zami zayihamba kahle kwi-comedy zaphazamiseka kanjalo esikoleni I was doing my final year fanele ngabe ngaqeda ngasesikhathi mhlawumbe ngabe ngiyasebenza manje ngabe nginenkosikazi nemoto hey konke lokho kwaphazamiseka at that time nganginengoduso ngangiplanela ukushada kulowo nyaka konke lokho kwaphazamiseka so impilo nje mfethu yavele yangijikela nje esikhaleni ngaleyo moment noma leyo incident nje yavele yangiphelukela impilo ngabona ukuthi no man sekulandela lezulu ethwala ingubo lingena la ngena ngempela futhi kwenza kanjani manje ngoba ngizokhala ukuthi wagcina futhi uyithola umuntu ogulayo khona ngaphakathi kangathi ukuthi uthi wathi ngelinye ilanga uhleli wezona sibekhuluma ukuthi ngeke uzusinde yeah mfethu ngagula lapha mfethu ngagula ngalendlela ukuthi ngingasakwazi ukuhamba ngiqhutshwa nge-wheelchair ngingakwazi ukuhamba ngingakwazi ukuvuka nje empedeni ngingakwazi ukuyidlela ngingakwazi ukuyigeza kunzima mfethu in a way ukuthi it was this one night engeke ngikhohlwe empilweni yami ngangigula kakhulu ngalendlela ukuthi ngangizizwa ukuthi cha no ngiyafa angizizwa nami ukuthi no ngiyahamba ngiyibona futhi ukuthi ngiyahamba but ngilele empedeni and I was half asleep ngizona nesibekhuluma ukuthi lo ngeke azavuka ekseni hey ngeke azavuka and lapho yazi ukuthi ba build ifaith yami yazi ngoba ila khona engavele ngathandaza khona ngingedwa ngathi yazini mina nginamandla owenza konke ngoJesu ongiqinisayo ngizovuka kusasa yabo yona nangempela ngavuka ngakusasa ngavuka nje namhlanje ngivukile manje konke engifuna ukuyibuka ukugula makuqala kokungena kuqala kuumkhuhlane enyana nje kuyinto engathi yalawuleka kodwa izwakala ukuthi iyakhula like mina ngagula ukugula kwamaqonda kalanga because ngaqala ngehle emzimbeni yabo ngehle emzimbeni usejele and abantu balebe kubuza ukuthi hayibo sithe kwenzakalani ngawo uyagula yini yabo and ngoba wazi ukuthi uyagula because mina kahle ngangiphethe i-TB yamathumbu ngangiqala nokuyizwa ingozi ke le yanto ingozi so ngenxa ngangazi yabo uba nalento ukuthi hayi mhlawumbe stress lo ukuthi hayi no stress yabo nanga nama-appeal ngiyabhala ngapha ayadecline yabo nothi hayi ngicathi stress yabo up until ngigule ngize ngigulela ukulala phansi ke ila khona ke sekutholakala ukuthi kahle no ngiyagula hayi ngoba kuyi-stress so ngigule kanjalo ke ngomsa uNkulunkulu ke ngicine ngisindile ke mangisinda ngokusizwa ke ama social worker lapha eWestville ibona kahle abantu abanginikeza ithemba ngempela laba ama social worker aseWestville prison ngoba njengoba ngisho ukuthi ngangigula and ilokhuzana ama-appeal wethu decline lokho kwakulethe i-stress esikhulu in a way ukuthi I ended up ngine-depression ngagcina sengihambe i-psychologist because kwakunzima ukukhopha yabo so and at that moment ke mebefika abantu bengi-approacha because base bezwile ukuthi eminyango bengenza ama-events ne-comedy and then so bacethe ngisebenzisane nabo ke senze imicimbi ngaphakathi ke ejele
ila khona ngabuyela khona ithemba ukuthi hawo kanti ngisangakwazi elinye ilanga ukuphila yabo ngifela ngithatha khona isinqumo sokuthi ngiqhubeke ngifunde ke ngoba ngesikhathi ngingena awuba ngisaqhubeka ne-electrical inxa yesimo ngihluleka ukukhopha naso. So ngithi mangibuka okay mase ngidecide ukuthi ngenza marketing management then ke ngenhlanhla ngiphume sengiqedile. So after lokho ke okay ngiqhubeke ngenza amahlaya ke ngaphakathi ke engasho ukuthi kahle kahle kona kungisizile ukusurvive ijele kahle because at least kuba ngcono ukuphila noma ngabe ngizima kanjani endaweni but uthola ukuthi kunento eyigoal wazi ukuthi no at least i-dream yami yabo. Yeah so ikona ungisizile nje kakhulu ezabuya ke ejele ejele zabuya ndoda i-environment iyodwa konje kade ukhuluma ngokugula nje udokotela washo wangitshela ukuthi hayi no ukhuliswa environment nokudla lapha so yabo ukuthi ziningi izinto ezenzakalayo environment kuyagwazwana left right and center hlezi hambe eduze ithuna le ndoda lisendleleni la ujombi igazi baba so impilo yakhona nje yabo. So izinto ezinjalo ezigcina sezakha i-trauma kahle umuntu zigcina seziphazamisa ukuphila komuntu. Akuyona indawo elula futhi akuyona indawo engingathi ngifisela omunye umuntu leya. And futhi ngiyafisa nje ngithole lethuba lokuthi ngikhuluma la into ezobuka umhlaba wonke ukuthi bafethu ngiyacela one if kuukuthi uthola ithuba noma wena uzakhela ithuba lokuthi ufuna ukufakaza enkantolo ufakaza amanga umuntu bafethu ngicela ningayenzi yonto. Yazi leyo nto mfethu usuke umbulala umuntu ephila bafethu umbulala umuntu ephila ningayenzi leyo nto ngiyacela ningayenzi ngisho uzokhokhelwa malini please because le nto mfethu I affect yena yedwa umuntu affect ngisho family thina ifamily yethu affectekile iziningi izinto ezenzekile efamilini ezikhozwe ukuba kwethu sinosisejele. So mose ubheka kahle uma ngabe usuke uba nesibindi sokuma phambi kwejaji noma kwemanje enkantolo ufike uqamba amanga ngomuntu awugcini ngokubulala yena but ubulala ngisho nefamily yonke. So nje bafethu ni avoid lento. Two, uma ngabe ukuthi kunento oyenzayo wazi ukuthi ngakufaka ejele ayiyeke manje ngoba akudlalwa lapha ayikho into ebhlungu ngiyakubona okwenzeka khona ejele but ayikho into ebhlungu nje ukuphuca ifreedom. Awukwazi ukuya la uthanda khona isikhathi osithandayo awukwazi ukuphila impilo ngalendlela oyifunayo uyatshela uzodlana uyatshela ulala ngasikhatsini nje lo freedom nje leyo uyabalwa ekseni uyabalwa emini uyabalwa ntambama yabo lonto mekuthiwa ukudla ukukhetshela ayikho into ozoyenza awukho nokuthi uthi hayi ke ngizoyicoshela mhlawumbe emgqomeni akukho uzohlala yabo nje. So impilo leyana enzima to be away from umndeni wakho abona mase usejele ngisho kuthiwa excuse me umuntu ongalithanda kanjani ekhaya kodwa la ubona khona ukuthi ikhaya libalulekile la ubona khona umndeni ubalulekile la ukhala khona ngempela ubona ukuthi yabo manje sikudinge kumuntu wasekhaya ke ozo understand lento. So kunzima uzindoda ikhala lapha indoda ebulala abantu abawu5 kodwa uyizwe ikhala izwe ukuthi hayi iyazwela akuyona indawo emnandi akuyona futhi indawo ongafaka umuntu kuyona yabo nje umuntu mase umfaka lapha ahlahle usukumzonda mhlawumbe umfisela ngisho ukufa yabo. So nje indawo mfethu yakubhlungu kubhlungu because enye into eyenzakalayo uthola ukuthi abantu bazi ukuthi umuntu osejele noma ijele legebengu noma losikothe but mase ufika khona uyathola ukuthi hayi yabo nje nami ngingenile ngingalenzile icala sengifica nabanye abangawenzile sengiyabona ukuthi hayi because nami phela before bengazi ijele legebengu mina ngikaze ngize ngibona umuntu ejeleke nje before ngiboshwe so because bengazi indawo nje yabo. So ukuthi kuboshwe wena noma kuboshwe umuntu osondelene nawe yila ubona khona ukuthi no ayikho lento. Baningi abantu abasejele mfethu ngamacala mfethu abangawenzanga and nami mfethu ngiyafisa ukudlala yami indima bafethu ukubasiza mfethu ukuze mfethu basizakala abantu
because abanye okay baba nenhlanhla abaphume njenganami but kukhona abantu abadonsa isigwebo ngaphakathi mfethu kuze kube ukuthi umuntu uyasiqeda isigwebo ngecala ngalenzanga so ibhlungu kakhulu lento bafethu okuboshwa ibhlungu but ke engikufisayo nje kakhulu because njengamanje as much as ngikwazile ukufunda ejele but inkinga enkulu mfethu mophuma ejele awuthola umsebenzi criminal record exactly ne-pending case so yabo ukuthi kusanzima uqala phansi impilo because mina kahle futhi ngizoqala phansi impilo I need umsebenzi I need ukubhukwa for i-comedy for ama-events yibo MC so nje that's my plea kahle nje kakhulukazi kubantu ukuthi no I really need leli thuba and every support engayithola to get back my life together and my family life together because it's been hard kubenzima kakhulu and ngiya-understand futhi ngilindele ukuthi namanje akuzovele kube lula kodwa kusazoba i-process at some point ngibhekane ne-reality nje ngempela ukuthi ngiphume ejele anginalutho ngizoqala phansi impilo kubuye yonke lento le because as much as okwamanje ngisakwazi uyixoxa because ngisanda kuphuma mhlambe at some point there will be a time la khona even mhlambe ekhaya bazobe bangibone khona ngithule kanti ngiyayicabanga lento because iqiniso ukuthi ibhlungu leyanto experience ebhlungu i-experience uyabona yabo kungcono ngisho ukushaya umuntu because ukushaya namhlanje mhlawumbe ulimali ube no blue eye noma kuhamba isikhathi buphele kudlula le experience eminyaka 7 years ngihleli lapha so uyamagina because phela namanje lezi zinto engixoxa akusizona zonke ezenzeke ejele mhlawumbe ezinye sobe siyixoxele nje ngokuhamba isikhathi but uyamagina lezi zinto sezibuya sezingihonta zengingedwa yabo so it's a very painful experience uba sejele and angikufiseli muntu. Hey usinda kanjani usho ukuphuma yo kukhona abantu okade wasebebhala ama-appeal angithi yes bengaphendulwa decline ubuyithatha phi moral wena yokuqhubeka ngaphezulu kunjalo bekutshela ukuthi hayi nathi sasabhala sakhathala utshela umuntu ukuthi hayi ngino 10 years ngila ngina 15 years ngila kade wasangiyenza lento iqhamuka phi lentshisekelo engayo ukuthi uthi mina no ngizoqhubeka yabo nje lento isho iqiniso yabo mofika ngaphakathi ufiqa abantu asebehlala 20 years 14 years 13 years ndakutshela kahle ukuthi nathi nathi sasibhala sikhathele yeka nje lento hawu 18 years Wakhwela 18 years ngazi mina sengihlala 20 years la wena ukhalisa 18 yabo awukwazi udiscourage ngempela ubona usayi angisase ngithatha lento ngiyakutshela but mina ngina lento bese ukuthi ngiyazazi ukuthi ngi-innocent mfethu ngiyazazi mfethu yabo mina lezandla zami lezi azikazi zize zibulale azikazi zize zithathe ingxenye even ekubulaweni komuntu because yabo okay sabhala to regional courts by decline kwabhlungu sabhala to high courts by decline mfethu kwabhlungu but behlezi kunalento le ukuthi yazi ngendlela engizazi ngayo mina ukuthi how can I be broken if kuukuthi ngempela ngiyashala esikwebo ngiyasiqeda and then ngiyaphuma I'll be labeled as a murderer because kuzobe sewufakazi ukuthi futhi ngempela yabo wayenza lento uma ngiphuma kanje so I had that drive mina lento drive innocence nje ukuthi no ngiyazathi angiyenza ngalento ngenqamba amanga ke phela there were times la khona manje ngivele kuthi angigive up ngivele ngiyiyeke nje lento ngihlale yabo la yabo but bekuhlezi kunalento lethi no man awuyenzanga lento do something ila khona ke ngenhlanhla ke sesitholana nabakwaMpungo se-attorneys yiqhaga lezi okay iqhaga lezi kulo 7 years so buya kubona kulo 7 years mhlawumbe wayibhala kangaki incwadi ubhalela labantu lapho no amaphile sawenza 2 because uqala ubhalele kule nkantolo eyakweba meswa lapho ubhalela high courts kuthatha isikhathi singanani nakhona bekuphendule it takes some time because akubi into esheshayo
abanye bawuhlala nje 2 years belindile impendulo ungazi noma izodecline noma izoqhubeka lokunethemba so nathi ke nje ubona sesahlala 7 years because into ethize yadluliselwa le Supreme Court of Appeal eBloemfontein. Nidibana kanjani abakwaMpungose bayinqoba kanjani impengaka? No, abaMpungose yahlahle lento lena ekhaya bezwa uMpungose ekhuluma eRadio Nokhozi. Kanti nasekhaya gceni yaliwa uyayilwa ngapha nangapha madoda. Hey, ngapha nabaye baphethe njengoba ngisho ukuthi iyabahlukumeza kakhulu ekhaya yabo. Inewe ukuthi babezama nje ukuthi yonke into phela. So bathi mebezwa abakaMpungose bekhuluma eOkhozini and then bezwe ukuthi abantu bayasizana. Nabo base bethatha inamba ke. Ngithe linye la ngifonele ekhaya bangitshela ukuthi hayi kunabameli lana. Wena phela ugcina nawe sewucikeka manje. Hlezi qhamuka abantu nosiza athi umuntu hayi kunabameli abasizayo. Kunenyanga ngapha. Usangoma ngapha. Kunomthandazi ngapha. Athi umuntu nomfundisi wami ngapha. Ucela ukuduma ekhaya. Awugcina udume yabo ugcina umuntu noma esekhuluma nawe ugcina usengena ngapha ngiphuma ngapha. Ngithi mangithi ngikhuluma nawe sekhaya kuba ngitshela ukuthi no sizwele kunabameli kanje abakhuluma eRadio and babasiza abantu ayi bona ukuthi no man okay baphinde bakhulume eRadio phinde ukuthi hayi basho ukuthi hayi siphindile samuzwa lo Mpungose lo hey ayi uyabasiza abantu hayi nangempela ke ngizongcina ngithatha ke inamba ngimfonela kuMpungose yeah hayi nangempela lisukumele udaba lethu ngicazele lonke. Hayi ngimchazele ukuthi sesike sahluleka kabili. Sihlulekile lapha sahluleka lapha ya. I-option eyodwa yile esisele nangempela athi hayi. Awabuka amaphephethu ashathi hawu ungagwetshwa kanjani. Hayibo ngoba lento obvious nje. Yabo icala lethu thina. Yeah. Li very obvious ukuthi nje yakhiwe yabo leyana. Wavela nje Mpungose hayibo lento lena so inqoba le okay kukhulunywe kuhlelwe hayi nangempela awathomela amaphepha nakhona ke phela akubanga lula because bekahamba amaphepha abuye mhlambe ngizoyichaza yena ngoba ngicela sazokhuluma naye yeah somnika ithuba naye ukhulumela ukuthi izinto nje bayinqoba kanjani. Yes kube nzima to a point ukuthi nje siyinqoba nje manje bese umuntu eseqala ebona uzulahlekelwa yithemba. Nina isikhathi esinganani nidibene naye? It's been 2 years. Useyilwe for 2 years ungaphakathi? Hayi ndoyilwile mfethu wayilwa wangam. Yabona kuye umuntu olwile mfethu. Uyilwele mfethu indaba yethu. Bayilwele mfethu Mpungose athundizi mfethu. Bayilwela mfethu baze bayinqoba. And into engiyithande kakhulu kuyena hayi mfethu aka give up. Yazi ukuthi khona abamele sibatholile before yena abamele abavele bazama kancane athi umuntu hayi omunye avela disappear khona nje omunye esagcina nje ngomneza amaphepha wala wasiphinda samthola efonini so yena ubethi noma ebona ukuthi kunama stumbling block kodwa mfethu lokho eqhubekile balobethi umphikelela le ndoda hayi mfethu hayi ilwile nje kakhulu apha nithile ke sizisikwazi ukuthi siphumele no mana lithina lokho lokugoqa mfethu uzengizokwazi ukuthi nayi ngidedele yena khuluma mina nje okugcina nje bafethu ngizoba nesixwayiso bese ngiba nesicelo isixwayiso sami nje lesi njenge ngasisho before bafethu ngicela niyeke ukubophisa abantu bengalenzile icala uma ukuthi awazi isho ukuthi awazi ongafakazi amanga ufaka umuntu ejele awubazi ubunzima uyazi ukuthi enye into imele siyifunde singabantu fanele sifunde control anger because abanye abantu bayabafaka abantu ejele ngenxa engangaleso sikhathi usixabene sothi umuntu uxabene nomuntu wakhe ahamba umqambela amanga athi umrepile uyazi ukuthi isilima kanjani yabo njengoba iBhayibheli lithi dina kodwa lingashoni alaliqinisile ngoba yazi ukuthi ungangidinela namhlanje unyaka wonke ngonyaka ozayo kuyaphela ukudina lapho mina sengigwetshwe life sentence awusawazi ubuyele enkantolo uyosho ukuthi no ngangiqamba mama lokuhlungu somfake kubona lo muntu sekuyingona phakade jobe egwetshwe life sentence so nje if singakwazi ucontrol enga yethu sikwazi ukuthi si avoid futhi nalento yokufakaza ngamanga nanoku avoid izinto ezosifaka ejele noma kuthiwa uswela ngana shathune enganganani avoid ukuthi into ezofaka ejele yazi ukuthi into enginotisayo yazi uma uphuma ejele wayihlonipha into engakufaka ejele
Yabo Okuyathi mina ngaphuma nginqomo ngoba ngaphuma khona uphuma uthi no angifuni ukubuyela lapha. Yabo nje. So kunaleyo nto leyo yabo. Umuntu ongalazi ijele kulula nje usavela umuntu avela afuna ukushaya umuntu. But umuntu olazi ijele ngeke uvele uthi uzoshaya umuntu. Kodwa mfethu vele nasithe ubumuntu ongayena umuntu odlame, ongayena umuntu wempi. Awuyena umuntu wempi, awuyena umuntu ontshontshayo. Uyithola manje uhleli neyigayigayi lapha nezibulala mphakathi uyisidibene mayisilapha ngaphakathi. Iziphi ezinye izinto nje ababeke bekukhalele ngazo mhlawumbe nanike nikhulume nixoxe. Yo. Yazi ukuthi yazi mokhuluma ngaleyo nto. Ngikhumbula khona obunye ubusuku nje ngikhumbulayo. So yabo lezi inhlobo lezi ethola ukuthi beyibulala eminyango. Zathanda ukuthi nasejele zifuna ukusajwa yabo. Banhleli khona le nto ezoluka izenza ukuthi isiqhaga yabo. So kukhona enye insizwa ke ngeke ngisho igama yabo yangapha komsinga. So okay angizothi macingwane ngoba umchuni vele bagcine So umacingwane mfethu siyamsaba endlini yabo. Samsaba endlini umacingwane. Uyinto beseshayo ukufika naseqhubeni yabo. Samsaba umacingwane yabo unokuthi nje umqabeni nami nesesondela impela ubona ukuthi lento izongidla ngifela. Nyama futhi. Yabo. So umacingwane wasihlukumeza yabo kuyahlukumeza ukuhlala into njalo yabo mosejela ngoba as much as uvalelekile so udinga odesa space sokukhuleka endlini yabo. So uma ubona umuntu oniphethe kabi nezama yonke indlela umkhiphe endlini. Ifuthi kumele uthi nimshaye ngebhomu nimshaye ngebhomu yabo. Cause impela lapha inzima bethu. So umacingwane esihluphe endlini yabo. And then there was this one night yabo. Hayi ulela umacingwane. And then abanjwe ilento yabo lento ocindezeleka ebusuku. Ubhizi yakhala yabo. Usually endlini uma ngabe kukhona into obanjwa leyanda yabo. Ke kuthiwe sibanibani kusho umuntu oseduze wakhe ukuthi hayi mvuse lapha. Ngoba phela nje wasibaningi endlini mhlawumbe zo49. Yabo kubheka umuntu oseduze kwakhe uthi no. Umnyakazisa. Awumnyakazisa mfethu abomvusa yabo. Hayi kodwa mfethu wena yedwa mfethu umacingwane ongavuswanga. Wathi hayi ngeke Chetsavuka sonke endlini mfethu sazothi mshaye sisho ucinezela simshaye nje into ayithuka mephaphama mfethu mephaphama sonke simngungile mfethu yo awaqala lapho ukuhlonipha wathi kwethi sijubani hayi wathi wehlula so izinto ekanjalo so for mina ukuhlala nabantu mfethu abayixhanguxhangu because njengoba ngisho eqaleni ukuthi mina angizwani nento ene-violence azi ukuthi mina even imovie ihorror ngiyibuka scary movie nje ngisibuka because yabo angizwani nento kanjalo so yabo nje even ama experience yabo ngize ngasho ade ngitshela yena ummeli wethu ukuthi azi mhlawumbe ngiyidinga i-counseling yabo ngenxa izinto ebengiyibona lapha ukufa komuntu ubale ejele hawu umuntu angawela ama-cricket ukulimala nje komuntu nje it's like into engathi yabo normal ukugwazwana nje wethu ngathi nje into normal wethu ugwazwa manje umuntu hawu kuphele nje manje futhi ubone ukuthi yo should lento ingenzana kumina futhi ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi mina wenze kanga mina ngizange ngizengigwazwe ngiphuma nje sayi but bebekwazwa abantu eduze kwami so nakhona ngibonga uNkulunkulu ukuthi bengivikele yabo uNkulunkulu akasuka olimini lakho wafela mfethu ngumuntu mfethu oyikholelwayo nje okahle umuntu okholwayo mina ngibe naleyo nhlanhla mfethu uma ngakhuluma iqiniso ukuthi ngibe nenhlanhla ukuthi mina ngingenejele sengimamukelile uJesu empilweni yami futhi sengimbonile esebenza empilweni yami yabo because it's different from ukwamukela uJesu nokumbona esebenza empilweni yakho because uyakwazi ukuthi umthembe ngempela mina bese ngeke ngambona vele even ijourney yami mina bengibona ukuthi no uJesu nami futhi engisindise empilweni that is why nokungena kwami ejele ngibe nalokho ukuyiduduza ukuthi no ube wengafuni ngene wengangivime futhi kunecebo ayithile kumele ngolifeze ejele so nisizathu esithize engizosibona mhlawumbe ukuhamba kwesikhathi so nje kakhulu nje ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngoba ngimbonile empilweni yami even nakhona ke ejele uNkulunkulu ngimbonile empilweni yami mfethu engisindise njengoba ngibala nje nalokhu angisindise kona ngoningi mfethu izinto uNkulunkulu ayivezile ngendlela kumina yabo
since lokhu uphumile senike nadibana nalo nofakazi benkantolo hayi lutho bese ngayidibani futhi angazi nje kumina ngiyafisa ukudibana nabanye ilanga nokuthi asivumelekile vele kwamanje ukudibana nabo but mina ngiyafisa ukudibana nabo because ngiyacela mhlawumbe bazoyibona le episode le no mfethu mina ngiyafisa bazi ngiyambadinele mfethu Yaxolisa mhlambe uba umuntu abadinwele but no I came to a point in my life la engizikhanselisha khona mina ukuthi everything happens for a reason. Kungaba buhlungu phela kubuhlungu. This is why nginga encourage ukuthi abantu bangenza into enjalo. But for the sake of my peace, because mina ngidinga peace kakhulu more than anything. Angeke uze ungisize ukuthi ngifuna ukuthatha revenge, angeke uze ungisize ukuthi ngafisela okubi. But mina engidinga kakhulu ukuthi mina uqobo ngibe nokuthula yabo within myself, because once mina ngaba nokuthula ngizogcina sengenza izinto ekuzothi kusuka kube sekugcina sekuthiwa ayishuthi ngempela wayenza lento ufana naye ngiyacela. So mina ngidinga nje ukuthula, ngidinga ukuthula, ngiyafisa nabo ukubabona sixolelane, sihlale nabo phansi, kube nalo mutual understanding ukuthi okay wenzeke, but moving forward ngibancenge ukuthi bafethu ngicela ningaphinde niyenze kwabanye abantu lelo niyenzile kumina ubuhlungu bebuhlungu emndenini wami, but ningaphinde niyenze komunye umuntu. Ngenze komunye umuntu mhlambe enoyenza kuyena angayithathi njengami avela bulala umndeni wonke ungene nabantu, because lanto abasebefaza enkantolo bese abay understand yonke le nto ukuthi uyazi ukuthi ngesikhathi lofakaza uyitshela ukuthi wena but ekugcineni sofana nomndeni wakhe enkingeni, because umuntu uzodinela wena ukuthi wena umfake ejele uaffecte umndeni wakhe, then ekugcineni navela bulala umndeni wonke sekaffecteka ke wena ke nawe uqobo ke manje ke nemndeni nomndeni wakho. So yabo nje ngiyafisa nje iloko mina isifiso sami ukuthi kube naloko ukuthula, and lokuthula lokho enginakho mina kwande futhi namina uqobo nase family because bele ne family yami affectekile naye ibe nokuthula ngikwazi ukuqhubeka, futhi ke ngikwazi nokubuyela back to i-comedy, ngikwazi ukubuyela back to ekhosteni imicimbi, ngikwazi ukuthola neto phela kunalento engiyifundele. So ngidinga nje kahle kahle lonke usize ngalithola kahle kahle. Angathina amazwi akho emndenini wayensizwa eyadlula emhlabeni? I always feel bad mfethu, ngiyabonga ukuthi ungibuze lo mbuzo. I always feel bad mfethu uma ngicabanga ngabo yabo, because iqiniso lithi balahlekelwa ilunga lomndeni. And nathi nje wasikhuluma lento asiqondile oba insensitive yabo. Siyazwelana nabo, and mina uqobo ngiyazwelana nabo because ngiyawazi ubuhlungu kangakanani ukulahlekelwa ilunga lomndeni yabo. So ngenhlanhla ke mina I do believe, as much as ngingalazi side labo, but I do believe ukuthi mina angiboshwanga ibona. Mina umuntu wangibophesilo ntombazane lo ntomkamufi, because bona abazange bazi bafaza enkantolo futhi akubona bavula icala. Bona nje they went to the flow, mhlawumbe futhi nawo ukuthi babukele abaqala ukusizwa le story yabo iside lami noma iside lethu, because they don't really know what happened. Bathatha lokho abatshelwa khona, and at the same time uthi uboshwe kwinkantolo ikutshela ukuthi awuvumelekile ukuhlangana nabo. So yabo uthi ugcina ungakwazi ukubeka iside lakho le story. So mina ngokwami angibadinelwe ke bona ke ngabe ngidlala ngabo na phela laba ngibadinele, but sengisho bona kakhulukazi mina angifisi kube khona into abangibambele yona noma mina engibabambele yona, because ifamily kamufi ayikaze ngempela kuze kube nento engingathi iyangihlanganisa nabo. Kodwa at the same time futhi ngiyazwelana nabo ukuthi iqiniso ukuthi balahlelwe ilunga lomndeni noma engabulawanga yithina noma mina, but lobo buhlungu lobo ngiyazwelana nabo. Iphoyisa elaliphethe icala noma inkantolo kuyiyona ehleli icala lakho, ubona ukuthi ubani waba nobudedengu? Bobabili, because iphoyisa linika ngesikhathi sokusesha icala kahle kahle, lithole nanokuthi ngumuntu onjani, nanokuthi mhlambe to what extent mina la mhlambe engathiwa khona ngangi involved khona,
libuye neqiniso lizoyilethe enkantolo but mina wenza kunalokho ilona elagcina seliletha i-statement engeke ngize ngikhulume nangazo yabo but obona ubulungiswa babongekho even i-court nayo i-court had a chance ukuthi ibone ukuthi no this is wrong but instead bathi shy away from that and then bagcina besigwebile so nje ubulungiswa nje abanga khona nje kuyona yonke leyo ukubekwa kwecala kanye nokuqula walo nokugwetshwa kwethu ufisa bekusize ngani into engifisa kakhulu nje manje kube nobulungiswa njengoba already sebebonile ukuthi kunamaphutha sengifisa nje iphele yonke lento wenze kubulungiswa nje yonke into ibuyele esimeni kube lona uyafisa mhlawumbe ngelinye ilanga nginihlanganise mina kube umndeni kaMufi kube ofakazi benkantolo ngeke kusaba manje sengiyazi ngelinye ilanga sihambe siyodla ndawonye angayijabulela leyo moment ngoba ungathola ukuthi mhlawumbe khona nezinye izinto nabo abangayikhuluma nazo mhlawumbe ezibahlangulayo thothi mhlawumbe kwase kune project qhamuka kwenye indawo uthi khona umuntu efuna ukufeza inhloso zakhe ngawe ngabo understand leyo nto ngeke ngicabange leyo nto mfethu and ngingayijabulela ngempela azi ngempela ngathothi nathi sicabanga kanjani nabo there's something behind nabo baba nezinto zabo abayicabangayo ukuthi na mhlawumbe mangathola ithuba ngikhulume nale ndoda mhlawumbe nabafisa ukuxolisa yeah uqinisile no I know ngabe ithuba elihle kakhulu lelo no ngabe ithuba hayi sibonge kakhulu ake sidedela abanye ithuba bekhuluma thank you boya benye out yebo uNdlovu yeah ukwazana kwami naye kuqhamuke khona la ekutheni sisiza abanye ebebesesimweni esifana nesakhe uNdlovu akavelanga nje wasazi kodwa ngenxa yegalelo esinalo nangemzamo wethu esiyenze ukulekelela nje kubo bonke abantu base South Africa yeah ugcina sesithola ke inkundleni zokuxhumana ngoba umsebenzi esiwenzayo uyawusabalala kuzo zonke inkundla zokuxhumana kwagcina kufinyelela abazali bakheke behambe besifuna beze ofisini uthina balibika udaba so mabelibika udaba lwabo kwabe sekuphoqa ukuthi hayi funakala kube khona imali abayikhokhayo so ngokwemali ke kunzima kakhulu ngoba isikhathi esiningi abantu abamnyama ababahle kahle kwezomnotho so nezimo zabantu ama background abo la baqhamuka khona yeah azifani so usithembiso okubi kakhulu ngokuboshwa kwakho ukuthi kubo wena umuntu obebambe iqhaza ekutheni kulale kudliwe benosisi wakhe unokuthula kwazisa ukuthi umama nobaba babantu bese bebadala noma kukhona lokwempesheni abakutholayo kodwa akubenze lutho akwanele yeah so saliqala udaba siqala udaba sithola ukuthi sebeke bazama ukulisa phambili yes balifaka appeal yabo bayifaka la eMaritzburg lapho achithwa khona kwase kuphoqa ukuthi since sebeyifakile la sekumele sithathe thina sithathe over siqhubeke siye eBloemfontein eSupreme Court of Appeal. iBloemfontein inkantolo enkulu ke kunale yeah la eMaritzburg. So mesilichecka ke sabona ukuthi hayi kona izikhalo zabo indlela okwadilwa ngayo nodaba enkantolo zikhona izinto obonayo ukuthi hayi mhlambe umagistrate wadila nodaba ezinye mhlambe wazi overlook yabo until kufinyelele kuthena abagwebe. So
ngokwama record ke mesifunda ama record bese sibheka lapha nalapha ukuthi okay ikuphi nakuphi esikholela ukuthi hayi mhlambe akuhambanga kahle until ke si prepare sifaka amaphephethu enkantolo enkulu eSupreme Court of Appeal eBloemfontein. Yeah. So after sesiwafakile ke udaba lisuke leyodila lapha mhlambe nama judge awu5 akufani nala eMaritzburg yenza ukuthi eMaritzburg lilodwa kuyenza ukuthi mhlamba u2. Yeah. Uyabo. So yabuya ke i-decision ukuthi hayi impela lolu daba ufuna lalibuyele enkantolo phinde lithi ukubhekisiswa kabusha. So wali ke singakayitholi idate yokubuyela enkantolo ngabona ukuthi cha kungakuhle ukuthi sizame ukuthi sithole ibail babe besekhaya. Wali sisalinde le date yase Supreme Court of Appeal. So now ke sabuya sa apply the bail ngefavor ke kaNkulunkulu sakwazi ukuthi siyithole nakhona futhi mo apply the bail awuvele nje uyinikezwe kuyabheka ukuthi eqaleni wawukade ngaphandle ngebail yini and eqaleni icala attende kanjani akukho lapho wagcina khona ungasenzi kahle yabo. So sathola ukuthi konke lokho is working on our advantage and further ibehavior yakhe naphakathi ejele ukuthi beyiphethe kanjani kusebenzelile nako kakhulu ngoba ejele ufikwa umuntu ofundayo so njobe egcina nje esene diploma kwi marketing management lokho kukhombisa ukuthi lo muntu wayevele nentshisekelo yokuya phambili ngempilo and eboshwa eqaleni wayevele futhi enza unyaka okugcina electrical engineering kwase kumele aqale nje ama practical. So zonke lezo zinto ziyacounter yabo inkantolo yakwazi ukuthi cha iconsider lezo zinto and nabashushisi babona ukuthi bona ngisho kuthiwa ke uboshiwe kunjani but it doesn't seem as umuntu omdlwembe ubukeke umuntu onentshisekelo yokuthi impilo yakhe iye phambili. So that's why ke sigcina sikwazile ukuthi sibakhiphe. Uke wangihlebela ukuthi kwaba nengqinamba lapha kwaba nokungaboni ngasolinye futhi okuhlezi kwenzeke ebantwini ukuthi uma nisebenza udaba labo uthola ukuthi umuntu yena ngokwencindeza kuyona usuke efisa ngathi nje kungathiwa hayi manje sekuphelile. Ziningi ingqinambi eziba khona if sidila nama cases anje ngenxa yokuthi one omunye ukholelo ukuthi ngoba sengikhipha imali kumeli leyo mali esengiyikhiphile kumele ngabe sengiphumile kanti mo ukhokha imali usuke ungathengi ukuphuma usuke ukhokhela ama services ukuthi lo muntu lo meli akaqale enza ama services akhe uyabona ngoba umeli akakwazi ukumuva ongakakhokhi. So now abanye ke yenze ukuthi omunye uzama ukudila nje nokuthi usathola ama record akhe ngoba icase if ama record engekho kunzima ukumuva necase uye phambili although ugcina ukwazi ukumuva kodwa kuyaphoqa ufuna ukuthatha isikhathi yabo ukuthi ziningi izinto ekumele udlule kuzona kunzima ukumuva necase. So omunye uthola ukuthi ugcina se frustrated ukuba sejele omunye agcina sefone ehluthukelwa inhliziyo uyabo. So ufuna ukwazi ukuthi uba accommodate kahle ukwazi ukuba understand ngesimo abasuke bebhekene naso ukuthi no la usekwatile nje uyabona ukuthi usekwatile naye usithe nje khona isikhathi lapho engayabona ukuthi hayi ugudla nami uyabo usecikekile yabo ngoba ezinye izinto ugcina ucupha kanje uthi okay mengisuka la ngizokwenza kanje kube kanje uthi kuvele ngingahambi ngalendlela wena othi ucuphe ngayo and kuyena was like yazi lo muntu udlala ngami uyabo. So ugcina sekuqhamuka ienga so sike saba nakulezo ingqinambi naye ngavele ngahlisa umoya nje ngathi hayi mfethu
mawubona ukuthi angikusizi ngalutho angeke ngikusebenzele yeah ungathola omunye ummeli nje ozokusiza ngifuna ukubona kodwa ukuthi uzophuma yini if uthola omunye ummeli ngoba mina njoba ngidila necase yakho nosisi wakhe angidili nayo ngenxa yokuthi ngifuna imali yabo imali oyikhiphile imali encane kabi mfowethu yabo incane ngalendlela ongangobe nje kwamanje ngakucela uthumele iaccount ngikufakele imali yakho ngiphume kuwena so njoba ngidila necase yakho mengidila necase yakho ngidila necase yakho with the understanding yesimo salapho ngaphakathi ukuthi isimo esingekho right ngidila nayo futhi ngenhloso yokuthi angifuni ukuthi into engisuke ngifuna ukuyiachieve ukuthi one day uthi yazi umuntu owangisiza nango wangikhipha kule anyakanyaka engangikade it's no longer about money man it's not about money but icase yakhe ihlele enhlizweni yami yabo ngoba ngiunderstand isimo sakho yayizwa leyo nto nanokuthi abazali sebebadala iwena obubuye ubheke ekhaya usiso wena usiyibuka ngesiZulu lento usayibuke ngayo yonke indaba yemali yes ngamtshela ngathi mina into engiyifuna ngifuna mawuphume ejele uhamba ukhuluma uthi nanga umuntu wangisiza mina mengisiza abantu inhloso kusuke kuyiloko ngoba ama case ecriminal mfowethu angifuna uqamba mangawana mali hayi ayikho imali yabo so ngisiza abantu with the understanding yokuthi i system is not on our side uyabona as abantu abamnyama and the system is not working for us as abantu abamnyama uyabo for instance why I'm saying that ungangizwa kabi not ukuthi I'm trying to be racist or ngenzani ngifuna ukwenzela nje isibonelo each and every family from emndenini yethu thina abantu abamnyama uthola ukuthi uthu wedwa ekhaya kuba wena wedwa breadwinner ondla abantu mhlamba bala ko 15 20 hayi kuyiqiniso this is a similar situation nosti I believe ukuthi nawe kini it's a similar situation so uthu wedwa ucover ngaba bomncane ucover kuphi ngoba kusuke kukholelwe ekutheni ubani ongangenelela you understand so now ke right now usuboshiwe ke manje ufuna ukhokhela ummeli yabo ummeli imovement yakhe nje ziqala emuva ufuna ubusufakile 45000 uyabo awungitshele manje ekhaya nje basihleli uba wena 50000 ohleli nje ekhaya kulesimo esinje somnotho uyabo ufuna ubusufakile 45000 kuya ku50 kunabameli ke omunye ummeli nje aka charge nje imali engaphansi kwa 100000 tell me ukuthi njoba kubosha umuntu obondla ekhaya u100000 uzobe uqhamuka kubani lapha emndenini you understand okay ke isiqhamukile ke lo 30000 sekumele wena uzikhokhelele wena ama record asenkantolo ama record okuyiwona pet information yokuqulwa kwecala lakho so lo ma record uthi usathi usa apply wona kufika i-quotation ya 35000 ukuthi khokhela ama record u35000 mind you lo 35000 wama record akona ummeli ummeli usamnika ama fees akhe you understand so look at the challenge ekhona ezabantu abamnyama that's why ngihlezi ngisho ngithi uhulumeni kunezinto engimele ngabe uyasihlangabeza kuzona uyabo because this justice system is not in our side yabo mongenayo imali you end up uhlala ejele icala ungalenzanga ungazi ukuthi uzo challenge kanjani this thing is so painful yabo I ngizokwenzela isibonelo kune case nje engangadila nayo omunye ubaba uMadoda Mkhize lo baba uzomkhumbula yamkhipha ngo2017 mhla ka31 January wagwetshwe ngakhulumanga enkantolo lo baba ngitshela ngomuntu okwangena ucomplain wachaza istory sakhe ukuthi kwenzakaleni yini yenzakalile kanjani then
umshushisi waphosa leyo mbuzo ayiphosayo nommeli wayemmele ngaleso sikhathi wale grade 8 kwakhona leyo mbuzo ethize ayiphosayo. After that wabesenza enye application ebizwa ngo section 174 lapho khona usuke u-apply ukuthi lo muntu osebhokisini oboshiwe akabe discharge noma akhishwe i-trial ingasaqhubeka ngenxa yobuweak be-evidence. So now ngekukholwa ukuthi mowenze leyo application funakala u-magistrate athi it's either i-judgment yakhe funala it's either uyagranta leyo application phuma ugoduke uyabo i-judgment yakhe leyo funisho njalo ithi iyagranta leyo application phuma ugoduke or else athi no uyayidismissa leyo application akagrant aqhubeka i-trial. That's where wena-ke sekumele ungeneke manje ebhokisini and tell your side of the story. Right? Ihamba kanjalo. So kumkhize ngeke ukholwe kwathi umagistrate kumele adeliver i-judgment yokuthi uyamgranta uyamdedela noma uyayidismissa aqhubeka i-trial wavele wamgweba. Wamgweba kungafanele ngabe uyamgweba ngoba manje bukumgweba akakasizwa iside lakhe lestory. You understand? Mesethi umkhize phami isandla enkantolo ethi Nkose enkantolo ngathi khona okungahambi kahle ngiyadinga phela nami unginike i-chance ngichaze iside lami le story nisilalele. Uyabo inkantolo on record yathi hayi into ozoyichaza, this is my court. Khale sami isicathulo. So lo baba ngamkhipha esehlale 9 years ejele. 9 years. Yabo izinto ezibhlungu ke esihlangabezana nazo kuma cases abantu ahlukahlukene. Uyabo although elast lithe ukuhluka yonke into yenziwa kahle lihambe kahle ithe a matter of argument nje phela ukuthi khona ezinye izinto mhlambe ke umagistrate engathi akayibhekanga kodwa ngikwenzela isibonelo ukuthi the system itself is not in our side. So manje uma ummeli womuntu omnyama kuyedlula emalini manje bese kuya ekuthenini usulu impi yakini manje kwaZulu ukuthi thina impi ngaphezulu kwethu mfethu impi ngaphezulu kwethu kakhulu impi ngaphezulu kwethu kakhulu kunzima uyabo kunzima to deal with izinto zaka justice eSouth Africa if umuntu omnyama mawungenayo imali yabo uyahlala ejele umbono advocate Ngcuka Yitopu umbono advocate Dali Mpofu umbono uSC uSikhakhane ufisa ukuthi yazi kube nginamandla ithe phone call away uthi baba uSikhakhane bengicela ungenelele la kulo daba lami yabo Dali Mpofu bengicela ungisize ungenelele la kulo daba lami kanjalo kodwa ngoba unayo imali you can't do that yabo besike sibone la umsholozi attende inkantolo gcine sekucaca ukuthi hayi sekumele kusupportwe funa la ku raise isikhwama sama legal fees. You understand how much more ke mekuzorezwa isikhwama sama legal fees ku former president ubuyini wena la ku ground level to fight a system uyayizwa leyo. So thina as abantu abamnyama this Dutch law is not working for us. Yabo ayisebenzeli kakhulu ama cases amaningi esidila nawo nje mfethu semaningi kakhulu ama case esidila nawo amanye uthola ukuthi awasa reportwa ngisho kwimedia. Ngiyakhumbula nje intatheli zithi ayimpungo sengeke khishwa abantu kulandelana sekuzobe kube ngathi silwa no government sokusreporta lezi zinto zakho ngoba phela nayo njalo imedia le so kunjalo kugcina ezinye izinto uthola ukuthi asiyayisaba yabo February nje bekhipha abanye sebehlala 12 years ungacheck isolezo la nge1 February bese behlala 12 years about 3 khona omunye futhi bese hlala 8 years ikudilika jail September nje last year khona omunye about 2 bandawonye bese behlala 21 years ejele umuntu ukhuluma naye umuntu avela khale inyembezi ushawa khala ngaka kushawa amaphoyisa mhla eboshwa efike enkantolo engakuthola ubulungiswa egwetshwa azi ukuthi icala
akalenzanga. Mfowethu ngokwe-understanding yakho nokwazi umthetho kusukuyini inhlosongqangi yokugweba umuntu icala engalenzanga? Mfethu angifuni ukuqamba manga. I-system itself isuke ingasasebenzi ngokuthi ulenzile noma ulenzanga. Uyabo? Ummeli kuya ngommeli ola ukuthi ukurepresenta kanjani. Uyayizwa leyo. Sometimes kuyenzeka uthola ukuthi ummeli umsebenzi wakho wenza ngendlela proper. Kodwa inkantolo still igwebe. That's why amacala amaningi aza overturnwe higher court. Yabo? Okunye kokubi kakhulu okwenzakalayo ukuthi ama cases umuntu uma magistrate noma presiding officer afaka apply ama emotions. Lo niyabona mase kuchaza ukuthi wamkapa wenzani. Uyabona then magistrate ayibone lento ayimagine umuntu vele ama emotions aseqalila apply. Uyabo? Umunye agcine engasabheki ukuthi hayi umthetho la kumele ngabuthi umthetho uthi uya understand. Usemgweba ngenhliziyo njengosithe usithe uyabona ukuthi kwase ku-apply inhliziyo mesethi umagistrate kukhona la record nakama record lapha phambi kwami la athi wena kusuka namhlanje ususithembisa umbulali. So uyabona ukuthi let alone ukodwa. Yabo? Angimele ngabe magistrate usho leyonto. Yayizwa leyo. So useze wamqamba yena. On other side uNdlovu wazi kahle very clear ukuthi icala kalenzanga. Yabo? That's why ngithi the system itself is not in our side. Uyabo? Ayikho eside lethu. Yeah, kunzima kakhulu. If I can tell you ukuthi nje bokucheck statistic ukuthi how many people abaphuma ngama appeals mase ucheck ukuthi emajeli kugcwele abantu abanjani. Kugcwele abantu abamnyama 99% abantu abamnyama. Uyabo? And you will never hear any case otshelwa ngayo kuthiwa hey yazi lengamla le isihlale 25 years mfethu iboshwe ngendlela wrong. You will never hear that kind of cases. Yayizwa leyo nto. Ngeke uzwe, ngeke utshele icase kanjalo awukazi uzwe icase kanjalo. So kodwa buka abantu abamnyama sekuyi normal nje ukuthi hayi uyangena uyaphuma kanjalo. Yabo nje abanye uthuthu omunye hayi sehlale mhlambe 15 years sekuthiwa amajaji afika athi hayi lecala lakho conviction and sentence set aside. Kuthiwa iNPA ayiqale kabusha ikushushisa. Then what about lo 15 osuhlalile? Uyabona? So izinto ezinjalo njoba izithi nje i-conviction and sentence set aside, the matter refer back to NPA for consideration. So which means njoba wena usuhlala 15 years inkantolo ayinankinga naloko siya understand ngenxa yokwenzeka imistake kulawa ama proceedings. iNPA ayicacisa ukuthi iqala phansi ukukushushisa again noma iyayeka. Angithi yabona the hand is still open ukuthi noma abusuhlala u15 kwanamaphutha akhona. Yabo? Kodwa iNPA still have been given a chance ukuthi ba decide bakushushisa nokwesibili noma cha. We understand. Futhi manje wena usuhambe uyohlale ususwabile ke manje. So inkantolo ayisakhuluma ngokuthi hey lo muntu njobe sehlale kanje ngendlela wrong. Uyabo? So njoba ngisho ngithi system is not on our side. It's so painful. Mobuka izinto ezinje zenzeka eSouth Africa. Ebantwini osubakhiphile emupho kwakunika umzimba. Hey mfethu. Wathi manje hayi ngiyayiyeka lento kodwa kwaphinde kwathi no. Ngiyabuyela. Yazi kune case uzoyibona uzoyichecka la. Kasibusiso Bulose. Sibusiso Bulose waseNanda begwetshwe udilika jail no 47 years ngaphezulu. Usibusiso Bulose icase yakhe benzima mfethu mengithi sayiqala ngo2013 case yakhe. Kodwa size samkhipha ejail ngo2020 ngoMarch. Simkhipha kungekho lutho nje lwakhe. Kungekho lutho nje olutholakalayo trying to
trace izinto zakhe kuya le beyinzima kakhulu leyo case. Ngiyakhumbula ukuthi ngake ngayigcina sengikwi-position lapha engithi mengifonela ifamily eyikhona into abayisho nje yanzima nje ngathi manje funa la nizokhokha ofisini imali engaka kanje kwadla ukuthi umndeni nawo usufrustrated hayi bangithatha bagudla nami yabo ilalela la wena ungaphindi usifonele uzositshela indaba zeimali kwasha qala uzihlulwa umsebenzi lapha bagudla nami so nje wabe liqeda futhi elithi cha ucingo ungasaphendulanga yathi inhliziyo yazini laba bathathana kancane uyabo hayi ngiyayiyeka lento uyabo kodwa kwabi isikhashana nje I've realized ukuthi yazi lo muntu ukhuluma kanje ngoba akayi-understand situation yena uhlele endlini yena akayi-understand situation yalo muntu osejele wangitshela emehlweni wathi akafele khona ejele kanje yabo ngabuka ukuthi i-frustration yabo ba-understand so into-ke mfethu eyangenza ukuthi leya case kaBulosi ngihlisa umoya nje ngiqhubeke ukuthanda umsebenzi umuntu awenzayo ukuqala noku-understanda isimo abantu ababhekene naso abasuke beyilapha ngaphakathi wesiphathi mwazi ukuthi icase awuyenzanga uyabo ubusuku obodwa usejele nje bukhulu kabi wazi ukuthi lento engekho so indlela uBulose ayine respect ngayo mekhuluma nami uhawubona ukuthi hayi angeke ngifihlele ukuthi nasejele akhona amafoni yabo kwenzeke nje angisendele WhatsApp ngibona ukuthi angizange ngimtshele naleyo ukuthi yazi inkulu lapha ekhaya kuyasha ngabona ukuthi uzophatheka kabi uzovela futhi uyibulala psychological nje uzophatheka kabi angikwazi ukuthi ngimtshele ukuthi abantu bakini bathe ngcono ufele khona ejele yabo so ngabona irespect anayo ngathi mina let me deal with this case nje ngesineke yabo ngeke ukholwe ukuthi ngalidila nayo to a finalization udila ngemali yakho manje yabo not 4 years down the line ngaqeda ngayo enkantolo bengazi kungekho umuntu owaziyo ngisho naye engazi noma uxhumana naye kuphela hayi ngangixhumana naye nje ngimncinza ukuthi yazi khona into engathi iyahlangana yabo kodwa ngizokutshela yabo ngingambeke esithombeni because ngangifuna ukuthi siqede sheshe sifinalize hayi ngempela safika enkantolo sayiwina icase lapho usehlale 16 years yabo mesiwina then I made a phone call to same person wathi ngaphinde ngimfonele yimpungoso yindaba I think 4 years down the line or 4 years or 3 years down the line ngathi mina sanibona mina uMpungoso wathi hayi ngiyayibona number ngisiza ngani ngani ngicela sihlangane ejele Westville niphathele uSibusiso Bulosi ingubo zokugqoka uyagoduka athi uyazizwa ukuthi uthini Mpungoso ngithi ngicela sihlangane ejele eWestville manje ngiyaphuthuma siyaphuthuma niphathele uSibusiso ingubo zokugqoka manje abakholwanga bayakholwa ngoba nako kuvuleka amaketanga kuvuleka amasanga eje sengibuya naye so nje mfethu these cases awekho right abantu abamnyama bacindezelekile like uyalala nobusuku uma uyicabanga lezi zinto i-trauma and stuff kuyenzeka uyithole manje uthi ulele right nomndeni wakho nezingane zakho but ucabanga le yandoda evalelwe ngokungekho emthethweni ziyefika into enjalo zoma uhleli ngihlekisa kuyenzeka yazi uma mgcina sethi uzohlanya wena hlezi ucabangana namacala uyabo leyo nto asijile nayo uma ufike ofisini so these cases are so emotional mfethu so emotional yabo nje sikhipha uSifiso Shezi kwakuthudle ngulingane yakhe esehlala 10 years ingane isho ukuthi ayithunywa uma wayo ukuthi
qamba amanga hey ya mfethu uyabo bekunzima kakhulu anzima namanje ngisasho mina nje yangithinta kakhulu enhlizweni hey ya ngoba ukuba sejele uhlala into engekho right and people won't understand abantu base South Africa bayinaki leyo nto akhulunywa ngayo nje umuntu into oyinaka ngoba nakusenzeka isegcekeni kwakhe yabo kuyikhona ebonti kanti lento iyenzeka yabo these cases fethu abahlukumezile abantu abamnyama ingekho into abazoyenza behlukunyezwa isystem and uhulumeni wethu naye siyekelele kakhulu yabo angeke kubalekele lokho siyalidinga ushintsho eSouth Africa ngokucabanga kwakho yini anganqoba lempi ya ukuthi nje kushintshwe these Dutch laws ku createwe umthetho suitable for abantu base South Africa ngoba if we go back mfethu nje not long ago manje April nginika isonto lonke ngaye Cape Town Robben Island to study nje to see izinto ezazenzeka kubantu abamnyama ngesikhathi se-apartheid yeah and leya nto ingithinte kakhulu psychological nje uyabona ukuthi ayikho right so kuyaye kube kubi mawusubuka yeah uhulumeni wethu izinto ezenzakalayo mobuya back buka lapho Robert Sebuwa indlela okwakuyiyona Mandela bonke nje mfethu kuphendwa kube ngathi manje bafela ubala ube ngathi bafela ubala obaba Walter Sisulu so kunzima kakhulu yabo leya nto leya ivusa uhlevana so the system eyayisetshenziswa nekhathi zobandlululo ayishintshwanga into eyashintsha ukuthi abantu banganqunywa that's all so manje awusanqunywa sekuthiwa dilika jail ngakho kusibona simbondelene ndawonye lapha sibantu abamnyama as angazi ngathi ilwane thizeni so lokho ke I can't lie the crime rate iphezulu kakhulu eSouth Africa the more abantu beqala bengasebenzi uhulumeni ehlula ukufeza lokhu nalokhu the more icrime inyuka yabo and umthetho kumele nawo udlala indima yawo what we saying as an organization Justice for Prisoners and Detainees Trust ukuthi asuke singasho ukuthi abantu abangaboshwa yeah but indlela nje econductwa ngayo ama investigation funakala uhulumeni wethathu kuba advance kancane yabo kungachithwa icala nama training atholakalayo ngoba sometimes ubone ku most of the cases sekuphusha istate uyabo yeah ukuthi sibophe ngaka you understand so now abantu ababesaconsider ukuthi indeed ngempela lo muntu icala ulenzile noma cha uyabo leyo nto leyo ayibhekwa kakhulu but kuphusha ukuthi as long ngithola iconviction la uyabo so nobugebengu ephezulu kakhulu eSouth Africa manje lento yenzeka vele ubugebengu phezulu zitholana phezulu kuyothi kusuka futhi kube kuthiwa kubuya intambo ngoba hayi ubugebengu phezulu le ntambo eyayinquma thina kuphela esimnyama ibuye namanje isinqumo ngoba namanje udilika jela unquma wona abamnyama exactly uyabo so nje mfethu siyadinga ukuthi ugovernment asilekelele kakhulu kuma cases anje at least akuthathe kube okwakhe mhlawumbe ukukhokhela ama record yeah uyabo leyo nto noma ngabe ke ngoba into abayenza abavele kuthiwe hayi ngoba wena nommeli private zonke izinto ezikhokhelela yabo why at least ingasho ukuthi uhulumeni will take care of ama transcript record everything wakhokhela if you want to hire your own lawyer ungamfuni legal aid it's fine you can hire your own lawyer kodwa ke ama record uhulumeni siyawakhokhela ngoba vele usuke bopha umkhokho wentela kahle exactly
Yabo. So nje. So manje sesiqoqa mfowethu. Yeah. Kuyenzeka yini yabona lo ucingo lakho liyahlupha abantu baboshiwe abantu. Ikhala njalo. Ngiyabona ukuqalaza shalo kodwa vele sesiyagoqa. Ake ngibuze nanku kumbuzo. Kuyenzeka umuntu wazi ukuthi icala ulenzile umkhiphe. Ya kuyenzeka mfethu. Angeke ngize ngikubalekele lokho. Yeah. Kuyenzeka futhi kuyenzeka ngicine ngisuyisha state ngiyosushela ukuthi babopha umuntu icala elenzile kodwa indlela abambophe ngayo iphambene nomthetho. Should say sebenza kwasebenza ama emotions. Yes, izinto abazenzile ukumbopha ziphambene nomthetho. Khona ekade lenzile. You understand? Yeah. So sibuyela la kulento yama emotions ukuthi if you apply ama emotions uthi usukwenze kahle konke bese kubheda ngokuthi wawusuthatha ngenhliziyo and you were overreact. You understand? Yeah. Yes, kuba kanjalo. For instance, naba baganga la bayaboshwa uyabo icala balenzile amaphoyisa siyabashaya yabo abalimaza sometimes mhlambe ke omunye agcina sedubuleka mawusulandela ubonke yazi kwasidingo sokudubula sasingekho ngoba lo muntu wayengaphethe kwaSpam wayengaphethe kwaSpam uvele icala usuyalona nje. You understand? Yeah. Usuqala nje wenza lezi zinto icala usuyalona nje uyaphambili yazi kunabantu engidila necase yabo baphuma sebe donsa 10 years ejele bekhotsho 35 years thwa baphuca umlungu iring. Yabo iring nje eyodwa bathathwa nje bedlala ejukebox endabazi lutho nje labo bantu badutshulwa amaphoyisa beboshwe ngeinsimbi kanje bethi belimele benjalo abathatha abaphose iselini bopha baze baquleka beboshwe kanje ngeinsimbi. Yabo. So yonke leyo nto leyo izinto engamukelekile izinto engafanele. Uyabona that's why kubalekile ukuthi mhlambe ke if ukuthi kunocala oluphenyayo umseshi uphenye nje kahle uyinika isikhathi qoqe bonke ufakazi ocabanga ukuthi uyabudinga buzokusiza bese uthatha idocket ulise kumshushisi omkhulu. Yeah. Okuyena ozobona lo muntu esingambopha noma cha. Bese uthi esingambopha then basayine warrant of arrest. Yabo. Baqamba beza kwena sebeyazi ukuthi hayi no izinto eziningi sesiyikhavile. Uyabo? Yeah. And the mistake ke abayenzayo bona baqala ngokuarresta begcina ngokuphenya. You understand? Baphenya sebekubophile. Sometimes mase esekubophile usefika enkantolo akasenayo into ephathekayo athi kubophele yona icala lifika liphele. Uyabona manje? So indlela abaconductor ngayo yazi elinye iphoyisa la ngathi pressure abayithola nabo kwababaphethe so umuntu umele benama arrest asile futhi ayaphetha ngeke uthola kubophela umuntu usomfica ebhem bafuna ama arrest asile ngicahla ipressure ayisuki nalapho mhlawumbe yokuthi manje kumele benama arrest ngempela abatshazwa ukuthi ayibopha indoda edubule kuphi eyenze kuphi ubulele kuphi. Yeah, ikhona ipressure yasuka lapho. Kodwa khona into abayenzayo abantu base South Africa kumele bayiyeke ukuthi ulandwe uhambe uyofakaza amanga ngomuntu enkantolo. Ayikho right leyo nto. Yabo ungayi kofakaza icala wazi kahle ulenzeke wawungekho awubonanga awazi lutho. Iya kofakaza uma wazi ukuthi bengikhona ngibonile wenza u1 no2 no3. Uyabo ngoba the time ufakaza ngami ungenza u1 no2 no3 wazi kahle ukuthi angikwenzanga kubhlungu kakhulu ngoba the time ngiboshwa ngebreadwinner emndenini baningi abantu aba-affectekayo. Uyabo khumbula usisika Sithembisa unokuthula nje naye wathi eboshwa enye ingane zakhe isikole yasiyeka lapho cabanga iphindanga ngiyabuyela esikoleni. Uyabona ukuthi baningi abantu this thing ichain usuku ungeva ugcwalisela lo mbophisayo kuphela wena you can think ulimaza abantu abaningi
aba close naye lento kufana nokushona komuntu mekuthiwa umuntu useshonile baningi abantu abathintekayo enhlizweni ikanjalo ukuboshwa nje kuyafana nokufa uyabo into enjalo. So mfethu uma washiya inamba zakho abantu abakwazi ukuthi befonelela ekhaya ukuze umuntu uma efuna ukusizakala noma mhlawumbe kunemfowabo noma udadewabo waboshwa kwabona ngathi ubulungiswa benzekanga noma mhlawumbe kumuntu ke njengamanje ngoba enye into engisolithiya abashaya abantu kwamanje uthi uyalihamba icala kodwa manje akanayo umuntu onamandla ommele eduze kwakho ongakwazi ukuthi amnqobele icala ligcine limgweba into angayenzanga. Abantu abanjengalabo abafuna ukuthi ubasize abafuna ukuthi ube khona mhlabe uqula amacala bayakuthola kanjani? Mfethu sinalo i-page lethu Facebook page elithi Mpungose Attorneys. Yeah. You like page lethu le Mpungose Attorneys. Uzodima ungena uma ufuna ukushare ama message futhi uyawashare aya attend la e-officeini. Yeah. Na ku Instagram asithola lapho Mpungose Attorneys. And then sinama emails asitholakala kona ethi info@mpungoseattorneys.co.za info@mpungoseattorneys.co.za khona ile line yethu ethi 031 5633 073 031 5633 073. My personal phone number 071 94 039 55 071 94 039 55. La umuntu atholakala khona sikhona la eMorningside zanzi kwase Windermere Matthews Mayor Road noma amagama amadala bathi Stanford. Yeah. Ase KFC uyasithola lapho 294/6 Matthews Mayor Road ila sitholakala khona. Yeah, uthi ngisondezele nababuke lapha ekhaya ukuze bazi into engicabanga ukuthi bazoyibheka ku Facebook Mpungose bani attorney legal service criminal nakho uRobert and Fund unazi inamba nakhe lapha na kuphelele ngicatha konke kumuntu useyofika ithathele khona lapha cabanga ukuthi thina siqedile singa